We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Sangenelwa izigebengu zadlwengula unkosikazi wami ngibhekile. Ngiyabingelela la ekhaya. Ngikhulele endaweni yaseNelspruit. Ngikhuliswa abazali bobabili abashadile. Ngizalwa nezingane zakithi eziyi-2 zamantombazane eziza emva kwami. Sikhulele ekhaya elifudumele futhi elinothando. Ubaba ubesebenza kamasipala aphinde abe namabhizinisi wakhe eceleni. Umama ke yena akaze wasebenza empilweni yakhe. Ube housewife until kuze kube yinamhlanje. Ngikhulile ke ngafunda isikole ngaze ngasiqeda. Ngase ngiyofundela i-information technology eGoli. Saqhubeka ke isikhathi, kwathi lapho sengenza khona unyaka wami wokugcina. Ngelinye ilanga ngizihambela nje eCarlton Center. Ngithi ngiyocosha izinto engizidingayo eRes. Ngahlangana nenye intokazi enhle, eluhlaza ngokwebala, enyathela ngabantwana. Uphuma la ngasikothe wentokazi. Ngayibingelela le ntokazi ngenhlanhla yavuma. Phela eGoli kuyaphithizela akekho onesikhathi. Ngase ngicela ukukhuluma nayo, yathi iyaphuthuma. Ngathi nje ngicela amanamba, yathi kimi ayinafoni isebenzisa i-email. Ngathi nayo ilungile. Nangempela yangibizela ngayibhala phansi, sahlukana. Ngenza ebengizokwenza eCarlton Center ngaqede ngahamba. Nginitshela ukuthi ngase ngijahe kabi ukufika endlini ngiyosenda i-email. Ngayisenda ke i-email kodwa ngebhadi ayiphendulanga le ntokazi. Uma ngikhumbula kahle, cishe kwaphela inyanga ngilibele ngisenda ama-emails angaphendulwa. Kodwa ngangingapheli umoya futhi ngangiwasenda every day. Nginitshela ukuthi bese kungathi ngiyahlanya ngoba ngisho namajita bewaze asho ukuthi why ngibhizi ngizihlanyisa ngomuntu ongangiphenduli. Ngaphakathi kimi kwakunento nje engitshelayo ukuthi le ntokazi iyophelela emagcekeni wasekhaya. Kwathi nje ngelinye ilanga ngizihlelele nje ngine-stress sama-exam. Kwangena i-notification ye-email. Ngathi nje ngiyayivula, angikholwanga ukuthi ivela kule ntokazi. Phela ngase ngilahlekelwe yithemba. Kule email wayebuza ukuthi ngisaphila na, ngoba sekuphele i-3 days ngingasho lutho. Sakhuluma ke nale ntokazi yaze yanginika inamba. Nangempela sahlela ilanga lokuhlangana. Ngoba le ntokazi yayisaba ukuhlangana nami ehamba yodwa, yacela ukuthi ize nosisi wayo. Ngangabi nankinga, kodwa ngoba phela kuseGoli la, ngazitshela nje ukuthi ukhuluma ngomngani nedi ushaya mina. Kanti angazi ukuthi le ntokazi iyiwele. Ngabona nje sekufika abantu abayi-2 abafana nse, bagcoke nezimpahla ezifanayo, nasekhanda baluke ngokufana. Ngathi ukudideka ukuthi konje imuphi lo wami la. Nabo futhi badlala ngami bathi angimkhombe lo wami. Uyabona into mayilotshiwe emazulwini angeke uyiphikise.
ngavele ngakhomba yena ngqo. Sahlala phansi-ke nalezi ntokazi, sadla sathi ukuxoxa sazana kangcono. Sahlukana lapha sesivalelisana ngokiss nale ntokazi. Nginitshele-ke ukuthi yini eyenza ukuthi le ntokazi ithatheke kimi. Yilama emails ebengiwasenda nsuku zonke. Yathi nje yathanda indlela ebengingapheli umoya ngayo. Lezi ntokazi zazifunda nazo zenza unyaka wazo wesibili. Saqala-ke sathandana nale ntokazi. Le ntokazi yayiyintombi nto, futhi yangitshela kahle ukuthi uma ngizimisele ngayo, ngizoyilinda iqede isikolo bese ngiya kubo. Ngendlela engangimthanda ngayo umuntu wami, ngangingenankinga nokulinda. Ngaqeda-ke isikole, ngenhlanhla akuphelanga sikhathi esingakanani ngathola umsebenzi. Abazali bami ngase ngibazisile ngale ntokazi. Bathi ngoba sengiyasebenza, angibeke amasenti bona bazongigcwalisela la ngishoda khona, ukuze ngikwazi ukuyovela khabo le ntokazi. Kwandlula u-3 years, lokhu ngibeka vele lamasenti, nangapha ngisinakekela isithandwa sami. Waze waqeda naye esikoleni. Nangempela-ke ngalenza iqiniso, ngathumela omalume kwaZulu, bafike bazishaya zaphelela, babuya naye umakoti wasekhaya. Ngamthola esaphelele vele unkosikazi wami. Saqhubeka-ke isikhathi, impilo ihamba kahle, kumnandi emshadweni wethu. Kuthe nje emva kwe2 years sishadile, unkosikazi wami wakhulelwa. uNkulunkulu emuhle wasibusisa ngengane yentombazane. Sasikujabulele ukuba abazali. Emzini wethu kwakufudumele nje, konke kuhamba kahle. Yahamba iminyaka, indodakazi yethu yaze yaqala ugrade 1. Kwathi nje ngelinye ilanga sizihlelele, unkosikazi esilungisela ukudla kwakusihlwa ekhishini. Mina nendodakazi sihleli edining room sibhizi senza umsebenzi wesikole. Sezwa nje unkosikazi ememeza kayi-1. Mina engqondweni yami ngangizitshela ukuthi mhlambe uzishisile ngoba epheka, noma khona into ayiwisile. Ngasukuma ngigijima ngiyombheka. Mangithi ngazithela phezu kwamadoda ayi-2 aphethe izibhamu azivale ubuso. Bavele bathi kithi asifune msindo, sizosebenza la. Basho basiphushela ngale edining room la kukhona khona undodakazi. Angeke ngiphinde ngikhohlwe ukuthuka engakubona kumntwana wami. Ngabacela-ke labantu ukuthi ngicela bangasilimazi, abathathe konke abakufunayo. Lapho basho bakhipha izintambo basibopha. Ngabacela-ke ukuthi ngicela umntwana afake ama-headset akhe, bamfakele umusic efonini yakhe ukuze angeke ezwe lutho. Ngenhlanhla bakwenza lokho. Baqala-ke bangena emafonini ethu, benza ama-cash send nama-e-wallet. Khona-ke umuntu bebasebenza naye ngoba nguye obekakhipha le mali. Labantu-ke bahlala nathi balinda kwaze kwashaya u-12 ebusuku.
ngoba belinde ukuphinde bakhiphe enye imali. Mabasalindile babe babhizi la endlini beguduza bezithathela yonke into abayifunayo. Bayipaka kahle ukuze imoto ezobalanda ibathole sebaredi. Kwathi nje ngabo-11 ngakhuluma nabo ngabacela ukuthi ngisacela undodakazi ayolala ngoba kumele aye esikoleni kusasa. Bathi ukuphikisana ngaloko kodwa bagcina bevumile. Labantu-ke khona lo bengathi unobuntunyana ngoba waze wenzela undodakazi into yokudla. Washaya-ke u-12 baqhubeka la bagcine khona. Ngaphambi kokuthi kushaye lowo 12 kwangena ucingo efonini kankosikazi kufona iwele lakhe. Wacela-ke unkosikazi ukuyiphendula ngoba uma angayiphenduli lo muntu uzofika la. Nangempela bamvumela kodwa bamutshela ukuthi uma nje eke wenza into enobulima bazosisakaza ubuqhopho. Bakhuluma-ke unkosikazi newele lakhe, ifone bayifake ku-loudspeaker. Unkosikazi vele wenza ngathi konke kuhamba kahle. Labantu bayithatha yonke imali yethu emabhenki. Kwakuphele nenyanga sobabili siholile. Angazi-ke ukuthi kwenzakalani. Imuphi lo Sathane owabangena ngoba phela bese bahamba. Nalowo muntu ekwakumele abalande wayesendleleni. Sabezwa bekhulumela phansi ngathi bayathethisana. Okwafika emqondweni wami ukuthi baphikisana ngokusibulala. Sathi sisamamele lokho, lo omunye wabe etshela unkosikazi ukuthi akakhumule. Ngathi ngiyazama ukulwa, lo omunye wabe ebhrija isibhamu. Kwasho ukuthi vele bayangehlula. Bamdlengula unkosikazi wami, bashintshana ngaye ngibhekile, ngingenamandla okumlwela. Ngendlela engazama ngayo ukulwa, baze bangishaya ngesidundu sesibhamu ngaquleka. Emva kwaloko angazi kwenzakalani. Ngavuka sekugcwele abantu endlini, iwele likankosikazi namaphoyisa neambulance. Unkosikazi waye unconscious. Labantu bazenzela kunkosikazi wami waze waquleka. Sahanjiswa-ke esibhedlela la sesithi sesibuzwile bonke ubuhlungu kanti asibuzanga elangeni kuseza obundlula lobo. Abodokotela basitshela ukuthi unkosikazi uchithakelwe yisisu bekazithwele amawele. Angeke ngiphinde ngisilibale isililo sikankosikazi asikhala ngaloluya suku. Kwashaya-ke isikhathi sokuthi siphume esibhedlela sibuyele ekhaya. Iwele likankosikazi lasilandisa ukuthi lona lezwa ukuthi khona okungahambi kahle. Uma besho-ke bathi vele amawele ayakhona ukuzwa uma elinye lingekho right lalikhona. Lathi-ke lazama ukufonela amaphoyisa labatshela ngalento ayisolayo. Athi amaphoyisa azothumela iveni. Lathi-ke lase lishaya imoto. Ukusuka la lihlala khona ukuza kwethu kuthatha cishe 2 to 3 hours.
kodwa lafika kuqala kunamaphoyisa. Lathi uma lijika ikhona, layibona imoto isuka esangweni lethu. Ukube amaphoyisa afika ngenkathi ebafonela, ngabe abathola labantu landlini. Mhlambe ngabe azange adlwengulwe unkosikazi wami. Sihambile ke ama-counseling senza konke. Nomndeni uyaseseka kakhulu, kodwa akundluleki kulento. Angifuni ukuqamba amanga, ngizizwa ngiyisehluleki njengendoda. Angikwazanga ukuvikela umndeni wami. Sengize ngizinikele otshwaleni, indlela engiphuza ngayo seyendlulele. Angikhoni ngisho nokumthinta unkosikazi wami. Uma ngizama kuvele kubuye lesasithombe salabantu. Phela bengizishaya isifuba ngokuthi unkosikazi wami ngamthola eyintombi nto. Ngiyazi ukuthi akazicelelanga lento eyenzeka kuye. Kodwa ngiyazama angikhoni. Nonkosikazi naye ngendlela asenolaka ngayo. Uyambona nje ukuthi ugcwele inzondo nentukuthelo ngaphakathi. Undodakazi ke yena angeke ngithi uright, kodwa akakhombisi izimpawu zokuhlukumezeka kangako. Ngingasho nje ngithi sekuyabanda ekhaya lethu. Ngiyacela mphakathi wala ekhaya ukuthi ningibonise ukuthi ngingandlula kanjani kulesimo ukuze ngikwazi ukusiza umndeni wami futhi ngiwuvikele. Ngoba phela angifuni ukulahlekelwa unkosikazi wami nengane yami. Sekuzophela u2 years akekho oboshiwe. Amaphoyisa athi asaphenya. Engicabanga ukuthi nakho lokho yiko okwenza ukuthi isimo singabi ngcono. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free. Awubhadali lutho, it's for free.